Siyabonga okaphelayo. Yabona mamzamo ethi namhlanje ngithola izimamzamo. Jesus. Ubona kahle mamuzamo uyobela emuva. Jesus. Amen bazalwane. Incisi bazalwane. Amen. Umfanekiso wezintombi eziyishumi. Jesu uthi khona umbuso wezulu uzawufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibane zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Lo verse 2 ke uthi ke kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula nezisihlanu zazihlakaniphile. Uyathola ukuthi ke lale intombi ke noma azaziphumile zonke zithathile izibane zazo, kodwa ke uyathola ukuthi ke ezinye zakhona zazihlakaniphile, ezinye zakhona zayiziwula. Kodwa zonke lezi ziwula zawayizithathi ibane. Zaphuma nazo zangasala. Zaphuma kuba ziyohlangabeza ubani umyeni. Kodwa la uyathola ukuthi la zazimhlangabeze khona kungathi kwakhona indawo la zazindawonye khona. Haleluya. Ukhona indawo ngathi zazindawonye la ekumhlangabezeni lo myeni. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Namhlanje usathana uyabakho. Yo. Mvalele Nkosi yami, cela nivale lapho nikhiye. Yo. Jesus. Cela uvale ngapho sesimama ube nama chips ngene ngapho ukhiyeso. Ukhiye bese ukhiye awufihli. Ngasaphuma emuntu manje ezindana Nkosi yami. Ufuna ukuhamba. Awegameli lika Jesu. Hey. Akhiye lo mdala Nkosi yami ngoba uzayiphumela nina kadlali. Jesus. Ingane Sathane uyayidzinza. Uyayithanda lento uSathane. Avela suza isiphithi esingekho esinganasidingo nje usesiphithi zayithi ingane eyidzinza ikhalisa benzekela nalo. Amen. Jesus. Ngoyathi lo kibo plana semhlabeni. Jesus. Funda mamdaba ngicela ufunde. Ala khona eqaleni mama isiphazamiseke. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi ezilishumi ezathatha izibani zazo zaphuma zawuhlangabeza umyeni. Lezi ntombi ezilishumi ofaniswa umbuso wezulu zathatha ibane zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Njengoba bese ngishilo kwebazana ukuthi ke kukhulunywa ke nebandla. Umbuso kaNkulunkulu. Uyawufaniswa nentombi ezilishumi ezathatha izibane zazo zaphuma ukuyohlangabeza ubani umyeni.
Uzozwa ukuthi yini leyibani uzozwa uma sisiqhubeka nendaba ube sithuke mama. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziziwula neziyisihlanu zazihlakaniphile. Inkinga ke zayihlukene phakathi ezinye zazo ezinhlanu zayiziwula ezinye ezinhlanu zazihlakaniphile kodwa ke esikutholayo ukuthi ke zonke zayithatha ibane noma ziziwula kodwa nazo zayithatha ibane kodwa ikhona into esizobona ukuthi cha zayiziwula lezi. Uma sesiqhubeka sizwa izwi lenkosi lichaza ukuthi why kwathiwa zayiziwula lezi zayihlakaniphile ngoba izwi lenkosi lizoyiveza leyo bese ibasobala. Verse 3. Ngokuba eziziwula zathatha izibani kodwa aziwaphathanga amafutha. Naku-ke ovezwa yizwi ukuze kuthiwa ziziwula ngoba lezi zathatha ibane zaphuma ukuyohlangabeza umyeni kodwa ke zangawaphatha amafutha. Amafutha engekho kodwa ibane zayikhona. Lethi shukuthini isho ukuthi ukukholwa makukhona. Ala ongalahleki ukuthi lana kufanekiswa umbuso wezwe. Balenga abantu banazi ibane. Kodwa inkinga amafutha awekho. Bayiziwula ngoba amafutha awekho lawa azokwenza ukuthi ibane zikhanye. Haleluya. Amen. Manje lezi iBhayibheli lithi zaziwula ngoba zaphatha ibane kodwa zakhohlwa ukuthi ukuze sibane sikhanye siyawadinga amafutha. Amen. Siyadinga uparafini. Ukuze sikhanye. Thina siyazazi ke nalezibane zaparafini asazi ke laba bakhulele manje amathuke. Thina siyazazi ibane zaparafini ukuthi uma nje ungafanga uparafini intambo phela ayikwazi ukuthi ithambe. Sidinga amafutha ukuze sizokwazi ukuthi sikhanye. Uma sekuphela amafutha siyacisha isibane. Amen. Haleluya. Kodwa iBhayibheli lithi ke lezi ezaziziwula zayithatha ibane kodwa ke zona zazake ziwaphathe amafutha. Kodwa zonke zazizohlangabeza ubani zazizohlangabeza umyeni. Nkosi yami haleluya. Woza ngamandaba. Amen. Verse 4. Kepha ezihlakaniphileyo zawaphatha amafutha ngezitsha nezibani zazo. Lezi ke ezihlakaniphile ke zona zaphatha amafutha ngezitsha kanye nezibani. Zaphatha kokubili. Haleluya. Ukuze zizokhona ukuthi zikhanyise. Haleluya. Ngoba uyathola ukuthi lana kwafanele uma efika umyeni bakhanyise. Umyeni efike izibane zivutha. Kodwa uyathola ke la kuleli ukuthi ke wathi uma esefika umyeni kwathi wathi kuba nenkinga kulezi eziziwula. Nkosi yami haleluya. Qhubeka mama undaba 5. Uthe umyeni esalibele zonke izintombi zozela zalala. Uyabona ukuthi ke umyeni waba nokulibala. Amen. Wangafika ngiyacabanga mhlawumbe ngesikhathi abasibhekile ukuthi angafika ngaso. Yes. Kodwa walibala. Kodwa yena wayeza. Kodwa wangafika ngalesikhathi mhlawumbe bona bebesicabanga ukuthi uzofika ngaso. Amen. Walibala umyeni. Amen. Njengoba nathi siyibandla likaKristu, uJesu uyeza umyeni wethu. Amen. Kodwa inkinga asazi ukuthi uzofika ngasiphi isikhathi. Haleluya. Kodwa lalithi iBhayibheli wathi esalibele zonke zazela zalala lezi ntombi. Kwangalala siziwula zodwa. Kodwa kwalala siziwula kwalala nehlakaniphi. Zalala. Kodwa into enhle
kodwa ukhona umehluko. Hallelujah. Amen. Ukuthi ezinye akhona amafutha. Zilala kahle ngoba emgodini wazo akhona amafutha. Amen. Akathi noma umyeni asalibele bazali kodwa amafutha mawabe khona. Ukuze uma efika noma abe ufika ngasiphi isikhathi akwazi ukuthi sikwazi ukuthi singene naye siphume siyomhlangabeza. Amen. Hallelujah. Jesus. Zonke zazela zalala umyeni esalibele. Amen. Zalala zonke. Hallelujah. Verse 6. Wathi phakathi kwamabili kwamenyezelwa kwathiwa nangu umyeni eza phumani nimhlangabeze. Kwathi phakathi kwamabili phakathi kobusuku. Kepha phakathi kobusuku ehamjwe njalo kwamenyezwa ukuthi nangu umyeni phumani niye komhlangabeza. Angithi sonke lesikhathi bebelindele umyeni. Baze bafika ubuthongo nje bebelindele umyeni. Manje ke nangu umyeni ke sofikile ke bamemeza ukuthi hayibo nangu umyeni sefikile. Phumani ke niyomhlangabeza njengokumlinda kwenu. Amen. Hallelujah. Njengokumlinda kwenu. Jesus. Hayi ke kwaqala inkinga ke lapho. Kwaqala ubhudubhudu. Hallelujah. Wonke umuntu wa-check into yakhe, wonke umuntu wa-check into yakhe. Kwathi uma e-check kwathi laba hayi baba nenkinga. Hallelujah. Laba bayiziwula. Awuthi ngoba kufanele mababe omhlangabeza bakhanyise. Siyathola ke la ngezansi qhubeka mamondaba Nkosi yami. Zavuka zonke lezo zintombi. Zalungisa izibani zazo. Uyabona ukuthi ke zonke ke zavele zavuka zalungisa izibane zazo. Ukuthi izibane zazo mazibele ngoba phela nangu umyeni. Nkosi yami. Amen. Sofikile. Sekufanele bayomhlangabeza. Amen. Emamdala. Kapha eziziwula zathi kwezihlakaniphileyo siphena amafutha bawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. Uyabona ukuthi lezi ziziwula kusho ukuthi ziyabona ukuthi lezibane zalabo abanye ziyakhanya kodwa ezethu ayikhona ikhanya. Ngiyacabanga zazama ukokhela. Kwathi isibane asikwazi ukuvutha amafutha engekho. Ngoba sizwa kulelizwi ukuthi base bayazama bayawacela. Uthi siphena amafutha kawenu ngoba ezethu izibane ziyacisha. Amen. Asevuthi. Hallelujah. Baba bayazama hayi kuyalotha kuyacisha. Amen. Bakhala kulaba abahlakaniphile abezibane zabo ziyavutha. Amen. Jesus. Nkosi yami. Siphena amafutha kwawenu ngoba izibane zethu ziyacima. Nkosi yami. Hallelujah. Eziziwula zasezithi kwezihlakaniphileyo siphena amafutha kwawenu ngokuba izibane zethu ziyacima. Uyabona ukuthi lezibane zabo sayicima. Nkosi yami. Mhlawumbe bezama bokhela kodwa phinde zicime. Nkosi yami. Amen. Hayi ukuthi bathi siphele amafutha ngoba izibane zethu zicishile. Ziyacima. Uyabona bebezama ukokhela kodwa manje uthothi lento ezifane sivuthe akukho. Abona ngathi bebebona hayi nayi lento ikhona la siphele kwawenu ngoba izibane zethu ziyacima. Asizwe ukuthi bathini laba abahlakaniphile. Verse 10. 9. Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi cha ufuna ungasanele amafutha thina nina okungcono hambani niye kwabathengisayo
Nisithengele awenu. Uyabona ukuthi lezi ezihlakaniphile zibaphendula ngamazwi zithi kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi cha funa angasaneli thina nani. Kusho ukuthi amafutha siziphethele thina anele thina. Asikwazi ukuthi singaninikeza ngoba uma sesinikeza nina azosiphelela nathi. Funa angasaneli thina kanye nani. Amen. Funa angasaneli thina nani. Okungcono hambani niye kwabathengisayo nezithengele. Amen. Jesus. Babatshena into engqonda okungcono hambani nani niyowathenga kwabathengisayo nezithengele nibe nawe. Uyabona ukuthi lento yokukholwa bazalwane awukwazi ukuthi ungasiza omunye umuntu ngokukholwa kwakho. Nangobungcwele bakho awukwazi ukuthi ungenzela omunye umuntu. Kodwa lento yokukholwa nempilo yobungcwele usuzenzela wena. Awukwazi usiza umuntu ngobungcwele. Kodwa uzenzela wena. Kodwa manje uyathola ukuthi lezi ntombi lezi ezizizula zakuphatha ukukholwa. Ukukholwa yini? Ukukholwa kuyizibani. Zonke zaziphela abazali njengoba nangemihle siphila kuyona baningi abantu bathi bayakholwa. Yes ukukholwa banako kodwa inkinga amafutha weko. Amafutha aweko. Kanti lento yokungabi nawo amafutha izokwenza ukuthi noma umyeni esafile ungakwazi ukungena naye. Izokwenza ukuthi ungakwazi ukungena ngoba umyeni udinga abantu abazongena naye babe nawo amafutha ibade zabo mazifuthe. Isibane sakho umzali kufanele sivuthe. Ukuze uzokwazi ukungena nomyeni emshadweni. Hallelujah. Kodwa bathothi kulezi ntombi eziziwuna hayi bane zazo zivuthi. Kodwa ngeke zikwazi ukuthi zingangena nomyeni ibane zecishile. iBhayibheli litshela ukuthi hayi ke zase ziyagijima ziyazama. Njengoba laba sebesho ukuthi hayi hamba niyowathenga baniye kwabathengisayo. Hallelujah. Zazama zagijima. iBhayibheli zathi zagijima wabefika umyeni. Jesus, hallelujah. Zathi sazama wabefika umyeni. Kukhona abantu abathi bayazama bazame ngesikhathi sokugcina kanti umyeni sofikile. Amen. Ngoba asikwazi sizozama ukuthi siphile impilo yobungcwele umyeni esekhona. Ngoba lento ezokuthi ekhulunywa iBhayibheli yamafutha ikhuluma ngobungcwele. Ngoba umyeni asikwazi kuba naye singekho ngcwele. Amen. Jesus. Noma singaphatha ukukholwa okuyizibani kodwa uma amafutha engekho asikwazi kuba naye umyeni. Hallelujah. Ngoba umyeni udinga ukuthi isibane sibe khona namafutha. Kungabi ukukholwa kodwa amafutha abe ngekho. Amen. Hallelujah. Makabonga uNkulunkulu ukuthi noma zizela zelala kodwa lezi zayilana kahle. Ngoba amafutha akhona. Amen. Hallelujah. Kunalezi zelala kodwa namafutha awekho. Kodwa balala kahle ukuthi hayi silala kodwa umgodla wethu ugcwele. Ukuthi noma ngabe ufika nini noma ngabe umenyezelwa nini kuthiwa nami awu siyovuka sithi nkulukudu ngoba yonke into yethu right. Hallelujah. Amen. Jesus. Bazalwane kubalulekile ukuthi izibane zethu mazibe nawo amafutha. Kulwele ukuthi isibane sakho singaphelelwa ngamafutha. Amen. Ngoba uyothi asaphelile amafutha bese uyafika umyeni. Nkosi yami. Amen. Awubheka isikhathi singakasezilindile. Zilindele umyeni kanti ngeke zize zingene naye. Nkosi yami.
kuyothi sathi siyawuzama afike umyeni. Amen. Hey Nkosi yami. Uverse 10 lo zisaya kothenga wafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni. Zisaya ukuyothenga wafika umyeni ezazilungele ngoba lokuthi zaziphethe amafutha lezi zazilungele uthi noma ngabe ufika kodwa sizongena naye ezazilungele zangena naye. Amen. Hallelujah. Ezingalungelanga azange zingene naye. Amen. Uthi uJesu uma ebuya uyongena nabantu noma uyothatha abantu abalungele. Hayi abantu abasazolungisa. Uyothatha abantu abazalwane njengebhasi. Ibhasi ayimlindi umuntu osekhaya. Ibhasi ithatha umuntu osestopini. Ngoba lo muntu osestopini ulindele ulungele uhamba. Hallelujah. Jesus. Manje noJesu uyothatha abantu abanjani uyahamba nabantu abalungele. Hayi abasalungisa. Abasagqoka. Kodwa uthi abantu aba-ready. Nkosi yami. Hallelujah. Manje kufanele sihlale silungele. Hallelujah. Hleleni njalo silungele. Jesus. Ngayo yonke indlela sihlaleni silungele. Amen. Jesus. Ngoba uJesu uzothatha abantu abalungele. Hallelujah. Jesus. Sihlaleni silungele. Jesus. Zisaya kothenga wafika umyeni. Ezazilungele zangena naye emshadweni. Ngathi zashaya isitepu zangena naye umyeni ngoba zazilungele lo makoti lo wayelungele. Hallelujah. Jesus. Zangena naye emshadweni. Hallelujah. Kwavalwa umnyango. Uyabona ukuthi kulo mshado umnyango uyavalwa. Nkosi yami. Hallelujah. Ukuze uma ufike late ungakwazi ukungena. Nkosi yami. Kodwa ungena laba abangene kanye naye umyeni. Uma esengenile umyeni kanye nabo laba angene nabo kwasi umnyango uyavalwa. Hallelujah. Wavalwa wathi wasuyakhiwa. Nkosi yami. Jesus. Usuthi ngiyacabanga ngamanye amazwi umyeni wabona sengathi yindaba kuphela abahlali bebemlindele kanti akazi ukuthi bebembaneni. Ukhona abanye basayozama abafutha bayeza ngemuva. Hallelujah. Kodwa umyeni wabona ukuthi hayi ngoba yilabo uthi labo belindele. Hallelujah. Ngoba asimlindeli ngokukholwa kodwa simlindela nangobungcwele. Hallelujah. Jesus. Ngoba ngeke athathe abakholwayo. Kodwa wongena nabantu abakholwayo bese baba nobungcwele. Hallelujah. Manje ayisizi lento yokholwa sengaphili ubungcwele. Ngoba kuzosethi ukuthi sisale uma umyeni ebuya. Noma sesikholiwe kangane kodwa uma singayiphili impilo yobungcwele izokwenza ukuthi izimane zethu zicishe. Hallelujah. Uma umyeni ebuya uwobuyela abantu abakhanyayo. Udinga isibane sivuthe ukuze akwazi ukuthi angene nawe emshadweni. Qhubeka mama Ndaba sizothandaza verse Kamuva zafika lezinye izintombi zathi Nkosi Nkosi sivulele. uyabona ukuthi ngamuva kale ntombi ebeziyozama zafika zanqonqotha ukuthi Nkosi Nkosi sivulele. Ungathi vele bebeyazi lendlu okuyoshadela kuyona ekushadela kuyona kodwa bayifika lendlu manje ivaliwe. Nkosi yami. Nkosi Nkosi sivulele. Nkosi yami. Amen. Baningi abantu abayosho sona. Nkosi yami. Moya ingcwele. Uyabona lento beyisho
wayisho MC lena uthi Jesu sukani nabenzi bokuba ngaze nginazi into efana nale abanye bayosho uNkosi ngoba mina ngangikholwa kangaka ngoba mina ngangenza 1 na 2 ukuthi othike kodwa umyeni ayoyabaphika Amen. ngoba umyeni into asazi ngayo ukuthi siphile impilo yokugcwele Nkosi yami. Amen. manje thina abantu kaningi lempilo asifuna ukuyiphila bese sijethi sizongena ngaloko esikwenzile simenzela yena kanti asikwazi ungena ezulwini bazana ukuthi senze kodwa sizongena ukuthi siphilile yini impilo engcwele okuyintando yakhe. Nkosi sivulela ke sizwe ke umnikazi ke ongumyeni ukuthi uthini. Kepha umyeni waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini anginazi. Uyezwa umyeni uyabaphika. Nkosi yami. Kepha ngiqinisile ngithi kini anginazi. Jesu. Amen. Kuyobahlungu bazalwane ngalelo hora ngaleso sikhathi uma umyeni wethu onguJesu esekhuluma lamazwi. Nkosi yami. Hallelujah. Athi ngiqinisile ngithi kini anginazi. Nkosi yami. Jesu. Mhlawumbe abanye baze bayithi hayi njengoba bengihola abantu abayi-10,000 ngiyaziwa kodwa vele umyeni ngiqinisile ngithi kini anginazi avela amangalo umuntu. Nkosi yami wengcwele. Hawu ngoba bangaka abantu ebengibakhonzisa abantu abasindiswa ngisebenza ngenza ukuthi kodwa vele athi umyeni amphike. Hallelujah. Kuyoba buhlungu umyeni esefika vele aphike. Kuhle kwamakoti awubale lo makoti umyeni esefikile so imefele ngempela avela aphike umyeni. Athi hayi angikwazi mina yini. Hallelujah. Angikwazi uphoxeke. Jesus. Manje iBhayibheli iveza lokho bazana ukuthi hayi umyeni wavela wabaphika. Waphendula wathi ngiqinisile ngithi. Ngiqinisile kini. Anginazi. Jesus. Ngiqinisile ngithi kini anginazi. Amen. Verse 13. Lapho-ke hlalani nilindile ngokuba anulwazi usuku nehora. Uyabona ukuthi iBhayibheli seliyabuya ke seliyaveza ukuthi kahle likhuluma nathi ke manje. Nkosi yami. So yaphuma ke intombi ezilishumi kuJesu lebe lofanekisa ngazo. Manje sokhuluma nathi. Ukhuluma nabo abafundi uthi ke ngakho lindani. Uphumile intombini ezilishumi umfanekiso. Sokhuluma nabo straight ke manje. Ukuthi le intombi ngisho ngemfanekiso intombi ezilishumi kahle ngikhuluma nani. Ngakho ke lindani ngokuba anilwazi usuku nehora. Jesus. Nokuthi umyeni uyobuya nini. Lindani hlalani nilindile. Ngoba lithe iBhayibheli ezazilungele zangena naye emshadweni. Kusho lindani nibe nilungile ukuze nizokwazi ukuthi ningene nomyeni. Nkosi yami. Hallelujah. Ngoba ngabe ufika nini uyabona la wafika ebusuku umyeni. Nkosi yami. Wafika ebusuku sazama sakhwathaza. Phakathi nobusuku ngo-12 wafika umyeni. Nkosi yami. Hallelujah. iBhayibheli liyaqwashisa bazathi ngakho ke masilinde. Ngoba usuku nehora asilwazi. Asikwazi nokudlala abazali enkole ngoba inkinga yini usuku nehora asilwazi. Noma abanye sibabona bedlala bewabevuka kodwa manje asikwazi ngoba sothi sawile bese uyafika umyeni. Nkosi yami. Amen. Jesus. Bese uyafika umyeni Jesus. Jesus. ngoba usuku nehora asilwazi. Kufanele ibhande zethu zihlale zinamafutha. Nkosi yami. Ukuze noma ngabe ufika nini Jesus.
noma ngabe ufika nini. Singaqali bese siyabhuduzela siyozama yena masihlale silungele ngoba usuku nehora asilwazi. Into esenza ukuthi sikholwe ukuthi usuku nehora silwazi. Sibhishanela siyenkonzweni ukuba usuku nehora silwazi. Ukube bathi usuku nehora silwazi ngabe nathi sike sidlale sithathe ibreak. Ngithathe ibreak noma ngithathe leave manje. Ngithathe off. Ngithathe off. Hallelujah. Ngithi ukuphumula kuhle kwasemsebenzini. Kodwa manje la khona ayikho leyo nto. Ayifanani nemsebenzi. Lana nje umshawushile bathi ibhodo lasehotel akuphunyulwa. Uyoze kubuye umyeni. Ngoba silindile semlindweni. Sifuna ukuthi uma umyeni efika asifike silindile. Silinde kahle. Amen. Yabona abagibela ibhasi bayazi abagibela ngethikithi ukuthi noma ngabe mhlawumbe soyilindile kodwa mayithikithi lingekho khodlo. Manje kufanele simlinde kahle umyeni uze ukuthi noma ngabe ufika nini sikwazi ukuhamba naye, sikwazi ukungena naye emshadweni, shaya step naye. Amen. Kodwa ungena nabantu abawaphethe amafutha. Amen. Uma amafutha engekho asikwazi ukungena naye umyeni. Ileli izwi bazala ukuthi masihlale silindile ngoba usuku nehora asikwazi. Masihlale silindile ngoba angabuya noma yini. Singalibali ukuthi uyabuya. Angabuya noma yini. Masithi siphila kulomhlaba senza siphila kanye nabo abantu abangakholwa abanye kodwa masibe thina sinawo amafutha. Masihluke ukuthi baleni zethu uyomayezela umyeni hayi siyawuphuma siyomhlangabeza ngempela amafutha khona. Kodwa uma engekho noma ngamenezela asikwazi ukuthi simhlangabeze umyeni ngoba kudingile amafutha. Inkosi lelomusa yenebosisi. Amen. Hallelujah. Jesus. Amen. Yeah.